Sibingelele sikwamukele indabeni zehora lokuqala emini sibingelele nakuwe osibuka uhlelo lothulisha lozokusakaza iDTT lezi ndaba nizethulelwa usakhiwo ngokwasokhela nazo ezinohlonze emini nje. Comrade President, we are proud to report to you that last week in jail, we gave young people 10,000 appointment letters so that they can get a job in our province. Umengameli we-ANC uzokwethula umbiko weqembu njengoba namhlanje liphothula izithangami zokubukezwa kosomqulu wezethembiso zokhetho ezenziwa inhlangano ebusayo ngonyaka u-2019. The worst accident that we've had so far that have claimed most lives happened on the M17 between KwaZakhele and Motherwell in Gqeberha, where 6 lives were lost. Wenyukile umthamo wezimoto emgwaqeni emkhulu njengoba abantu abaningi belibhekise endaweni lapho bezochitha khona amaholide okuphela konyaka. Umengameli we-ANC wethula umbiko weqembu njengoba namhlanje liphothula izithangami zokubukezwa kwasomqulu wezethembiso zokhetho ezenziwa inhlangano ebusayo ngonyaka u-2019. Lo mbuthano obanjelwe Albertine wethanyelwe inhlaka ezahlukene ze-ANC okubalwa kuzo iSANCO kanjalo namalungu esigungu esiphezulu seqembu ANC. Ake siyicoshe bukhoma inkulumo kamengameli we-ANC. That is a lot of hours to fly for any pilot. And then I asked her, how old are you? I'm not going to disclose. Because it's possible, Baba interested. All you need to know is that she's young. 30 years ago or so, we only had one black African actuary. Today, we have more than 140 black actuaries. And that is a difficult cause. And our people, as we went through this review process, were also clear on the weaknesses that we need to pay attention to. And they highlighted those, which I will come to in a little while. Indeed, they were very critical of us in areas where they felt that we were either slow, where they felt that we have not done enough, particularly in unemployment, in tackling corruption, in tackling criminality, and in also tackling gender-based violence. So our people were very clear. They did not mince their words. And this is the ANC way. We always say, don't mince your words, because we also have a way of criticizing ourselves, of looking at ourselves and saying we ought to do better. Because O.R. Tambo, Nelson Mandela, Mama Winnie Madikizela Mandela, Mama Albertina Sisulu, and all of them, Kirili John Langalebale Dube want the ANC to do much better than. Abashayeli bezimoto esifundazweni eGauteng abaphuma nabangenayo kulesifundazwe bayanxuswa ukuba bayiphathe kahle emgwaqeni ngalamaholide njengoba amaphoyisa azobe engahleki nakancane nabaphula umthetho. Amaphoyisa omgwaqo aphume ngobuningi abashayeli bezimoto kanye nabagibeli rasmiye bebeqashwe ngilokhozi amatekisi abemiswa epiqululwa nekwenza isikhathi sokuhamba sibambezeleke. I don't have a problem with it personally. Yeah. You think it's a good thing? Yeah, it's a good thing. Sometimes it's an inconvenience, especially when they're stopping this many people. It's fine, it's their job. Izikhulu zingomumo ukuphendula kulabo abangayilandeli imithetho yomgwaqo. The main aim of the operation, we want to check nothing illicit must go to Johannesburg. We're looking for firearms, drugs, and then the drivers that are under the influence, we are also looking for them. We don't want any person coming from outside and giving us a problem in Gauteng. Abasebenzisa umgwaqo bayacela ukuba balandele imithetho yemgwaqo baphumule uma bekhathele baphinde basebenzisane namaphoyisa ukugwema izingozi emgwaqeni. Izibalo zikhombisa ukuthi isifundazwe iGauteng izingozi emgwaqeni zenziwa abashayeli kanye nabahamba ngezinyawo abangawulandeli umthetho wemgwaqo. Preliminary stats tells us that between 1st December and the 12th of December,
just before mid-December, we have already recorded 94 fatal crashes, resulting in 97 fatalities. Out of the 97, 53 are pedestrians. That tells you that our pedestrians do not respect the rules of the road. Abahamba amabanga amade abalibangise eZimbabwe, Mozambique kanye naseZambia bazilungiselela ukuya emakhaya ngalamaholide. Nabo-ke bayaxwayiswa ngokuba balandele imithetho yemigwaqo. Iziphathimandla zomgwaqo esifundazweni Eastern Cape izilindele umthamo wezimoto ophezulu njengoba abantu belibangise endaweni ezahlukahlukene esifundazweni ngamaholide asehlobo. Bathathuka abashayeli abatholwe beshayela bedla amanzi amponjwana njengoba kuqhubeka umkhankaso womnyango wezokuthutha kulesa sifundazwe. Okhulumela umnyango wezokuthutha esifundazweni Eastern Cape uqinisekisile ukuthi sebengamashumi 20 abantu abaphangalele ezingozini zomgaqo kulesifundazwe, kanti-ke kule minyaka emithathu edlule lesifundazwe silahlekelwe abantu abevile emakhulwini 2 ezingozini zomgwaqo. We have had quite a number of crashes, and sadly some of them have been fatal crashes. But the worst accident that we've had so far that have claimed most lives happened on the M17 between Kwazakele and Motherwell in Gqeberha, where 6 lives were lost. Umnyango wezokuthutha ubambisene namaphoyisa uzobe uyiqaphe ngawokhozi imizila exhumanisa lesifundazwe kanye nezinye ikakhulukazi ke leyo ethathwa njengeyingozi. We are keeping a close eye on some of our major arteries, particularly those that are connecting us with other provinces. The N2 West, which connects us with the Western Cape through the Garden route. The R61, which connects us again with the Western Cape through Beaufort West and Aberdeen. And that has proven to be one of the most dangerous roads for us. Kunxuswe abashayeli ukuthi bahlabe ikhefu emva kokushayela ibanga elide bathibe nophuzo oludakayo. There are people here, no less than 3 people that have been found to be driving under the influence of alcohol. I mean, the tests that are coming from breathalyzers have prompted our officers to take them to health centers where blood will be drawn to prove beyond doubt that they are indeed under the influence of alcohol. Kulindeleke ukuthi lo mkhankaso uqhubeke njengoba seqale amaholide asehlobo. Izakhamuzi zaseKimberley eNorthern Cape zinethemba lokuthi ukwengezwa kwesibalo samaphoyisa esifundazweni kuzoletha uzinzo kanye nokuphepha emphakathini. Njengoba kuzoqala isikhathi samaholide okuphela konyaka uhulumeni umemezela ukuthi kuzotshalwa amaphoyisa angaphekwe 1,400 asanda kuphothula ukuqeqeshwa kwawo esifundazweni. Umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ubeyingxenye yombungazo okuhalalisela ke lamaphoyisa asephothule ukuqeqeshwa kwawo. Lamaphoyisa amasha asephothule ngempumelelo uqeqesho lwawo athi sekulungele ukuthunyelwa noma ikuphi ukuze aqhube umsebenzi wawo. Bayingxenye yamaphoyisa ayinkulungwane eziyishumi azosatshaliswa kuzona zonke izifundazwe. We're very excited. For the past few months we've undergone rigorous training. It wasn't easy, but with the help of our trainers we've managed to succeed, and we're ready because they've equipped us with the necessary skills to go and combat crime. Njengoba silana besifunda sifundiswa ngendlela ukuthi sizoyivikela kanjani singaphandle futhi sizovikela kanjani umphakathi. So lokho kusize kakhulu ukuthi singasho njengamanje sikulungele ukuthi siye ngaphandle sosebenzela umphakathi sosiza umphakathi silwe nokugebengu obenzakalayo. Undunankulu wesifundazwe unethemba elikhulu ngokuthi ukwengezwa kwesibalo samaphoyisa eNorthern Cape kuzoba nomthelela omuhle ngokunqandwa kwezinga lobugebengu. We want to ensure that our province is safe. Those who will be coming to our province, coming back home, as the provincial government working together with the national government, we just want to ensure that we've got a safe, festive season. Umengameli wezwe ugcizelele ukuthi umzamo kahulumeni wokulwa nobelelisi uhambisana nohlelo ukuthi uqeqeshwe amaphoyisa amaningi ngenhloso yokulawula izinga lobugebengu. Our country is under siege from criminals. Crime is wreaking havoc in our communities, destroying lives and tearing families apart. Crime is undermining our economy, affecting small and large businesses alike, and holding back a sustainable economic recovery. Lamaphoyisa aqeqeshelwe nokubhekana nezenzo zamacala afana nembhikisho nodlame kanjalo namacala ahambisana nobulili nokuhlukunyezwa kweingane.
Mbukelisi sathi iquwe itolo kanti masibuya sizokuphathela uWT. Prince zesiZulu's recognition has been set aside. Secondly, it vindicates what the Zulu royal family has always said. Ubuke kusuphinde waqala phansi umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu ngenxa yesinqumo esikhishwe inkantolo ephakeme ehlele ePitoli kuleli sonto. Mbukelisi kubingelele sikwamukela mangabe usanda ngena udabeni oluhambe phambili besibike ukuthi umengameli we-ANC wethula inkulumo empeleni wethula umbiko weqembu njengoba namhlanje liphothula izithangamzi zokubukezwa kwasomqulu ezethembiso zokhetho ezenziwa inhlangano ebusayo ngonyaka u-2019. Mbukela sikukhumbuza ukuthi lezi indaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola. Ubukeka usuphinde waqala phansi umbango wesihlalo sobukhosi bukaZulu ngenxa yesinqumo senkantolo ephakeme ehlele ePitoli. Lokhu kuzemva ukuthi inkantolo enquma ukuthi umengameli Cyril Ramaphosa akazange alandele imigudu efanele ngesikhathi ehlonza isilo uMisuzulu kaZwelithini njengengonyama yamaZulu. Umntwana wasosuthu uThokozani uthi lesinqumo senkantolo sikhomba ukuthi ngonyama uMisuzulu ayisekho esihlalweni. Ngakolunye uhlangothi umntwana wasonkweni uAfrika ophinda khulumele uhlanga lomhlabathi uyakuchitha lokho ngelithi isilo uMisuzulu sinqobile kaZwelithini siseyiyo ingonyama yamaZulu. His Majesty the King Simakade kaZwelithini's reaction to the judgment, firstly, is that plainly Prince Misuzulu's recognition has been set aside. Secondly, it vindicates what the Zulu royal family has always said, that both the process of identification and recognition were riddled with irredeemable irregularities. His Majesty King Misuzulu is the Zulu king. He was not put on the throne by the certificate of the president. That came at the end. His Majesty became the candidate. He got identified from birth when his mother, Queen Mantombi, who is the daughter of the great King Sobhuza of Swaziland, she decided to come and marry King Zwelithini. Umntwana uThokozani uthi isinqumo senkantolo sithi likhona ithuba lokuthi kuqokwe omunye njengengonyama yesizwe samaZulu. Judge Davis stated that in the event of new evidence being furnished, adjusted before the committee, it's likely that the committee may arrive at a decision that is different to the decision that was taken in terms of the court order. Kepha-ke ukhulumela nomthebe wesizwe sikaphunga noMageba umntwana waAfrika uthi ke lesinqumo siqondene nomengameli uCyril Ramaphosa. The judgment was really was more targeting, focused on the president. There is nothing about the judgment that talks about sitting aside of the decision of Judge Madondo. Ukhulumela ke isilo umntwana uAfrika uthi ngeke basiphosele inselele isinqumo ngoba siqondene nomengameli. Kanti umntwana uThokozani uthi umntwana uSimakade amesekayo ubize umhlangano wasendlunkulu kaZulu ngesonto ukuzobhunga ngalesinqumo. Sithanda ukwexwayisa laba abanenhliziyo ezisheshe ezizwele ngalombiko olandelayo. Izakhamuzi zaseThembeni elibode Eastern Cape zisakhungathekile emva kokubulawa kwesifazane oneminyaka engama-35 kubika ukuthi ubulawe yabehlekisana naye. Amapolisa nabahlali bephansi phezulu bekhangela zonke izindlu zangasese apha elalini nanjengoko umrhanelwa kutyholwa ukuba uzivumele ngokwakhe ukuba umbulele waze wamxhaxha amalungu omzimba wawatyala kwizindlu zangasese ezingasetyenziswayo kule lali. Kungoku nje lo mrhanelwa ungapha kwesisele. Wathathwa wasiwa kulaa ndawo inesandla, wafike ngoku wabala waxela uba hayi wambulala wamcwiya. So ezinye iiphatsi ke ngoku zisetoilet, saya kulenye itoilet eyokuqala
siye safika kulo toilet asafumana nto saphinde saphuma saya kwenye itoilet futhi besikhombise kuyo safike kuyo isandla esisiphethe xa sifika kule toilet safumana imilenze emibini eyifake etoilet wayithatha lo milenze wayikhupha uhamba nayo seza kokwabo wabesithi ezinye iparts zikwenye itoilet futhi asifake kule mizi ngahlali abantu abahlali kulommandla badandathekile ngokubulawa ngokungenalusini kwalowo wasekhini kungoku nje bafuna umthetho udlale indima yawo amalungu osapho lukamrhanelwa athi nawo akhathazekile yaye iyaqaleka ukwenzeka into enje kule ilali sibuhlungu ngalomntwana sibuhlungu ngalento asenzele yona sibuhlungu ngendlela engendikana uyibalisa kubi nje kujalile walapha elalini ngathi ndiyafika umrhanelwa kulendeke ukuba avele kwinkundla zamatyala ngekudala ngenkululeko nyembizo weendaba ze-SABC elibode Iyaqhubeka imikhankaso yokulisana nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane kepha amaphoyisa aseNorthwest athi kusabikwa isibalo esiphezulu salezi igameko. uKatlego Silibele Mahike ngeNorthwest ungomunye wezisulu ezike zabhekana nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane uthi ayethandana naye wengafuni kuphele ubudlelwane bakhe naye wabe sephinduka isisulu sodlame kusukela lapho. When they see red flags, they must just like leave the relationship. They shouldn't give people benefit of the doubt. They shouldn't, like, if ever you see this person is abusive, just leave the relationship. Don't hesitate. Don't say, no, let me give this person a chance, because you will never know if that chance it will be your last day on earth or what. Utatewabo uthunethemba lokuthi buzoba khona ubulungiswa ngalesi senzo. I'd also like for the law to take its course for everyone around Katlego and for herself as well, and everyone who was probably going to fall into being victims in the future. Amaphoyisa athi amacala odlame olubhekiswe kwabesifazane ayenyuka kulesifundazwe. Those cases are high, and most of those cases are GBV related cases. We do have systems in place. Stations have offices that specifically focus on domestic violence, but it is not coming to an end. Iziphathimandla zifune kube khona nokubambisana ukuqeda lesihlava sokuhlunyezwa kwabesifazane nezingane. Undonankulu kwaZulu Natal uNomusa Dube-Ncube uthi ugculisekile ngokuthuthuka kwamabhishi eThekwini futhi namanzi asezingeni elifanele emva kokuhlasela kwekhukhuleza acekela phansi inqalasizinda kulesi sifundazwe. Njengoba kusondela isikhathi sokuncebeleka ngamaholide idolobha laseThekwini lisaqhubeka nokubhekana nenkinga yokungahlanzeki kwamanzi emabhishi kusukela ngezikhukhula zonyaka odlule ezalimaza inqalasizinda ethutha indle namanzi. Lokhu kwaholela ekutheni ulwandle lube namanzi angcolile nokwenza ukuthi kuvalwe kuphinde kuvulwe izindawo zokubhukuda, kanti nenqalasizinda endala kukhalwa ngayo eThekwini. Lokhu kugcina kuphazamisa nemboni yezokuncebeleka. uDube-Ncube uthi ithimba lezisebenzi zomnyango wezindaba zemvelo uzolwekelela umasipala waseThekwini. Sithole nombiko mayelana nama-beach ukuthi akulindele ukwamukela abavakashi abazobe besivakashele lapha kwaZulu Natal lapha eThekwini nakwamanye ama-beach okuwukuthi sijabulele-ke ukuthi ema-beachini awu-23 esinawo awu-20 njengamanje avuliwe ahlanzekile alindele ukuthi abavakashi bafike ngobuningi bawo. Khona manjalo uDube-Ncube uthi udaba lomthetho ngohlelo lokudla kwezingane esikoleni lusalungiswa. Njengamanje bakhona ke abaqhubekayo nokuthi bathenga ukudla bakulethe ezikoleni kuphekwe and umsebenzi wakhona uhamba kahle kakhulu. Lolu hlelo luhlomulisa abafundi abangaphezulu kwa2 million esifundazweni ngokudla ezikoleni ezingaphezulu kwa5000. Blonde Khadebe, SABC News eThekwini. Bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo kabulelwa mkutukane wazakhela udumo ngelikaZahara izolo eGoli. Lo mculo neminyaka engama-36 ubudala odlule emhlabeni ngomsombuluko emva kokugula nje isikhashana.
We are celebrating Zahara, right? Abebebambisene noZahara emculweni bachaza umculo wakhe njengongeke uphelelwe isikhathi kanti futhi njengomculo ophilisayo. Uhambo lukaZahara emculweni lwaqala esafunda endaweni yasemakhaya iPhumlani esesifundazweni Eastern Cape wagcina efinyelele ezingeni eliphezulu. Wayengumdidiyeli womculo TK Ncinza okunguyena wathola uZahara uthe ngenkathi embona ecula kwamthatha emzuzu embalo ukuthi ebone ukuthi unesiphiwo uZahara. Zahara sitting there singing Loliwe, I saw a number of things. I saw something extraordinary with this kid, but over and above the vision that I had was that she's going to heal the nations. Udade wabo Lumka Mkutukana uthi uZahara ubefana nembali emndenini wabese ncoma ukuqina kwakhe ngenkathi ebhekene nomzima waphinde waveza nokuthi ubengalindelanga ukuthi uZahara engahamba emhlabeni ngokusheshsha ongaka. It was easy, but siyamkhulula ukulelwa usebenzile umntana mama futhi uThixo umthathela kuye simbonile esebenza esiwa evuka phambi kwethu. Umyeni kaZahara uthe kuzoba nzima njengoba engasekho nje othandiweyo wakhe. So many plans, so many fond memories, however fate decreed otherwise. uZahara uzobekwa endlini yakhe yokugcina ngaphandle kwase-East London ngesonto elizayo ngoMgqibelo. Imamelodi Sundowns isinqobe imidlalo eyishumi nomuvo kulandelana emqhudelwaneni we-DStv Premiership. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu. Mbukeli izindaba ke bekunezokugcina zehora lokuqala ku2023 sophinde sidibane futhi ngonyaka ozayo ngomhla ka8 kuMasingana kanti nangehora lesikhombisa ntambama siyabuya sobe sagiya ngalo likaMagebe yakwasokhelela inkosazana uManzuza umshazi kaNeshada kaMaqhoboza kuze kube ngokuzayo usale kahle.